Isifo seshukela. Isifo seshukela sasibaqedile abantu. Umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane onezifo seshukela. Isifo leso siyalapheka. Ukugula kufana nokunye ukugula lokho. Hayi ukuthi akulapheki, kuyalapheka. Mina mkhunda bezitha ngiyenzile ispecial esaqala nge10 April saphela nge20 April. So lapho isifo seshukela. Kanti ke idle emnyama iyakithi eningi. Ikhona into zesilungu. Musana ukhona into zesilungu abantu bakeza nyokwazi ukuphila ngempilo impilo yakho yonke. Nyokwazi ukuphila ngomjovo. Ngento elaphekayo. Lesifo siyalapheka. Ngisikhuphulile ke manje sibile ku normal price. Kodwa lokho akusho ukuthi anyeke usathola isibilo ukuthi ulapheke. Sengikhulumela abantu abakhala bathi hayi sesikhuphukile hey kwabanjani sisalapheke isifo seshukela. Umkhunda bezitha uthi uma ngaba unayo imali ephelele uyafika nenkomo ehalf okuhalf wenkomo yakhe asuka yibizile akulaphe uthi mase upholile bese buyisa umunye uhalf wakhe special sesiphelile special ngeke sisabuyele emuva ngesispecial sasifo seshukela sesiphelile. Kodwa ke osafisa ukubuyela amalungelo akho okuphila osafisa ukuphila njengomuntu onormal abuyela amandla wakhe nokwezethemba kwakhe. Ngithi mina fika nenkomo yakho ehalf sikunikeze imbiza ezoqeda nya lesifo seshukela asisiyehlisi abantu bakisifo seshukela siyaselapha siphele nya emzimbeni. Noma ngabe umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane siyalapheka isifo seshukela. Ufika nenkomo yakho ehalf sikunikeza ubuthi isizima sesiphelile ubuyise inkomo yethu. Umuntu wesilisa umuntu wesifazane umntwana omncane umuntu omdala buyisa amalungelo wakho. Suka kumshanguze lo libulihle mhlawumbe ngansuku zonke awukwazi ukuphila ngemishanguze ekubena khona amakhambi wesintu azoyelapha lesifo leso siphele nya. Umkhundu besinyanga yamacala usashona manje. Isifo seshukela siyalapheka abantu bakithi. Akusho special mase siphele sekuphela komhlaba. Buyisa inkomo le half onayo sikwelaphe. Isifo seshukela into elaphekayo. Ingakho ngaze nganika abanye for free ngoba ngifuna ukukhombisa ukuthi imithi khona impande ikhona impande yaphila. Yekela ukuzihlukumeza buya sikulapha isifo sokashukela. Yamacala seyidile kithi ukhumbule lapha ekhaya ayiki inkinga nasixazululo kuze into ibe inkinga kusho khona ukuthi isixazululo.